Uzongiphela nami. Angithi phela mabhalane, uzongiphela nami, uzongiphela nami, uzongiphela nami. Angithi phela mabhalane, uzongiphela nami, uzongiphela nami, uzongiphela nami. Angithi phela phela, uzongiphela nami, uzongiphela nami, uzongiphela nami. Ngiyabonga baba wami ngokungilanda ehlane. Zungibhale encwadini engcwele. Baba wami ngikhokhele. Ngizalwe kabusha ngomoya oyingcwele. Yeah. You know what? I really enjoyed my time with you today. Yeah, me too. But you do know ukuthi incane le mali for my maintenance. Well, you can send me your bank details. Then we'll take it from there. Alright. We'll Yeah. talk. See ya. Okay, wait, wait. Do you want to make some extra money? Yeah, like who doesn't want to make money? Okay, here's the deal. I have a really good paying gig. Are you down? A gig? Yeah. I'm not sure if I follow. Well, my friend is having a party. A party. Yeah. Yeah, you can bring your friends. Okay, If you want to. So what do you mean like a party? Is it You can make maybe 20K, 30. Whoa! Yeah. Imali engaka? Yeah. You know what? Just send me the location and I'm there. Yeah. All right. Don't forget to bring your friends, okay? Will do. Oh my gosh. Bye. All right, we'll talk back. You're a sweetheart. You're a dog. Bye. Thank you. Sure. Sizwe sakithi esimnyama mama, sizwe sakithi esimnyama, ayiwe, seswele kanzima mama, seswele kanzima sekusifumele. Sizwe sakithi esimnyama mama, sizwe sakithi esimnyama, wololo, seswele kanzima mama, wokufa sekusifumele. Sekushona abancane, kushona abadala, kushona abancane, kushona abadala, nakufa sekusifumele. Kuse. Sibonelo. Sibonelo. Mfethu, awubheke mfethu, ingenile shandisa. Ingenile shandisa. Eh, bathi sebevukile nawo fido. Ey ndoda. Azuku lapha silabazi. Ngiphazamisa ngisaphupha ngoMaria kanjani? Eh, boy, le mali ayingenanga kodwa nawe unga-check yazi ayivela ke mfethu. Uthi? Kodwa unga-check mfethu. Hayibo mfethu. Uthi? Eh, nanga mfethu, hey. Hey. Hayi ngeke mfethu. Yo, nathi phela siyami mfethu, ngeke. Bese ngiyi-check-ile la. Shaya ikhanda ma. Hayi bo mfethu, hayi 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 hayi, fuck mfethu, yabona mfethu indaba le isigele mfethu. Ayingenanga impela. Mfethu ayingenile mfethu leshandisi mfethu. Imfry phela namhlanje dog. Sho mfethu. Ingane mfethu izophuzana. Hey, kubi ndoda. Ithi vele zona le ngane mfethu kade uthi uzitholile mfethu. Ezasisiphiwe Zuma ba. Oh ndoda, ungitshela ama 2000. Sokuphuzana abantu lapha. Hayi yabona ke, yabona ke. Usukhuluma ishidi ke manje sibone. Hayi ndoda, Vele vele ubekwa yini vele vele la? Eh? Yeke ndoda, ang 2000 ukuphuza. Ufuna ngicele wena la ekuseni. Ususengivuka ngawe nje ungibangela isicefe ekuseni bewayini la. Cha, ukahle la wawu. Sey, uyabuya-ke namhlanje ntambama usandile. Uzobuyela le i-gay house yakho. Lapha lapha. Sawuyazi futhi ushise nale folishi le mfethu. Siqaqe uyabona. Asengibona zonke insuku Ngishawubalelwe nowasodo Wamuhle mntanomuntu Mengikubona njalo ngifuna sikhulume Asengibona zonke insuku Ngishawubalelwe nowasodo. Yola! Yola! Babes. Bulelo, why are you crying? Hey! Hey, what's wrong? Khuluma nami, kwenzakalani? You know what? Ngifonela uhands wami ke manje. No, please don't. What happened? Why are you crying? Wathi please don't. Like, ukhalelani? What happened? Khuluma nami phela. But I'm down. I'm down. You're done with what? What happened? Nah. Uyangiwarisha-ke mina manje. Kwenzakalani? My parents are dead. Oh my gosh, I'm so sorry. No, you can't see them this morning. How did you find? Oh my gosh, what happened? But take it from me. Take it from me. Uzoba right, ne? Uzoba right. No. You don't understand. Base, like I Those people were everything to me. Oh my. Who's gonna pay for my tuition fee? Babes, Who's gonna pay for my brother's school fee? Bulelwa. No, man. You'll be fine. Ukuthi nje, look, I don't know how you're gonna relate to what I'm about to tell you, but there's this guy that I'm seeing, Owamanje, and he told me ukuthi his tycoon friends are hosting a party. But think I'm Leave me You're alone. gonna make a fortune out of this. Take your prostitute with you. I don't need it. Leave me alone. Fine, I'm done. Seba, hayi. Hayi hayi hayi, ndoda ndoda ndoda, yini mali? Ntoni ke ngoku, intoni ke ngoku? Yini mali? Ntoni ngosibonele? Funa Hayi, nama bona weave manje. ngayo. Hawu, yini ufuna nama weave madoda tafula lami? Ngiyabona manje Manje ngeke kanjani? ngifike. Iphutha Ifika lami, nje itafula yami uyayibona. Iphutha lami pho. Yazi ingca ngawe. Ucinga uba ubhetere wena teachers bona. Mntana oqala ke sibonele. Awuso type yami ke bhuti. Andi yabona nje wena. So type yami. Sibonele. Xa unengxaki nami buza apha. Cha. Ungixelele Cha bhuti. kahle baba. Cha, ingxaki yami leyo khuluma. Ifuna lento zakho pho tafula lami. Ifuna. Ke ngoku ke mna bengizobe ngathi ifile itafile yami. Cha, manje iphutha lami ukuthi ifike. Andisibonele. Cha cela sihloniphane bhuti, ngiyacela nje mfowethu sihloniphaneni. Cela uhlale kwelakhe isayidi nami ngizohlala kwelami isayidi. Ngoba ayikho into ekudinga la kule side ngala. Ngiyacela nje mfowethu sihloniphaneni. Oh, kana nawe nje xa suchitha pha. Ah, manje kumele ngenze njani? Cha. Cha, ayikho phela into engizoyenza, kumele ngidlule lapho, kumele ngidlule. Mfowethu ngiyacela nje mfowethu sihloniphaneni. Umuntu anami iy'nkinga zakho, ngingeke nje phansi mfowethu ngoba manje. Qala indaba lezi. Cha baba, lezami mfowethu wami. Manje uzokuhlalisa ngezintaba yazi. Ukuhlaliswa ney'tabana wangiphalewa isisaphi le nto. I'm on my high floor. Summer hours hot, jumping. That's the shit that I could die for. Bro. Awu babe, babe, uza la. Uza la. Njani? Ngiyazi mfethu. Phela khona iphathi sishaya kusasa yabo. Iphathi baby. Nawe uyazi mfethu ngumuntu wezinto mina. Funa ukuthi wena nabangani bakho nibe mnandi nidwadle endlini yabona. Awungabe sizofika. Sibe mnandi sonke nawe uyazi siphuzeni. Vele next week siyavula mfethu sifuna ukuthi sibe mnandi nje this week yabo lo nto. Okay. Wena nabangani bakho nifike nje. Tshela abangani bakho baze babakhona yabona. Thange. Awuthi Man, summer hours fucking shit up with no six. Hey. Moja mane. Sithini? Eh andikho grand, ningenanga mos imali kathi nezikhomri zakhe sifake imali. Ntoni? Ayi ayi bani. Nina nisincisha umshini mase nimoto ijampele niza la kutheni. Hayi anikahle. Asiyazi kusasa uyarobha. Hayi. Oh, wena Siphethe. Awe awe. Moja moja moja. Bafethu nakho phela siqonqaneni bafethu ithiwani indaba manje. Ntoni sinephathi phela thina bafethu. Eh, ntoni? And lapho mfethu ucampus chairperson uthini uthe uzosingenisa ngomsombuluko endumisweni. Namhlanje njalo kodwa uthini manje usethi siyongena ngomsombuluko imali. Amasimbodo yini leyo mfethu? Ngibona kazi mina bengakatsheki nokucheck-a ke mfethu. Mhlawumbe ingenile kusho ukuthi Lutho message ayibhadala. lutho lutho ifoni yami. Wa kade ngicheck-a kodwa mfethu kwi my phone app, kwi my money app. Yabo. Ithini dololo kuthi Ucacile mos basinabhadi mos. Hayi bafethu asinabhadi. Ayikho mos Bafethu bafethu asikhanseli bafethu. Ingane ziningi mfethu esibalweni asikwazi ukudisappoint. Sokwenza njani mfethu? Sazike ngawe ntwana makudadla umiyona phela. Mfethu uyasebenza nothetha lento ufuna awukwazi ukubuyela ufike ngamkulu nomntwana bafethu ucinga ukuye ngibini ngikhambe ngexesha Abantu abashadile mfethu. Ayi ayi mhlambe nangu isibonelo sizoloplani mfethu. Hayi hayi. Enkulu. Eyi mina bolovo yazi mina ukuthi nginenkinga lesidabane yazi futhi zingehlele lapha endlini. Wena mfethu azokuvukela ngayo mfethu ushaye. Eh kodwa bafethu bafethu bafethu. Ayi. Iphathi ayifihli bafethu. Azongithatha ifihli iphathi. Eyi, mfethu. Relax. Indaba yemali Bafethu bafana. Lalela bafethu. Ihle bafethu khona omunye umashonisa engimaziyo ngale yazi. Yini? Ngiyanitshela bafethu. Umashonisa! Relaxani mina ngikuphethe James. Serious bafethu. Inkinga zodwa nje. Ngiyantshela, ngiyantshela bafethu. Can you stop crying for real? Uzogula yazi. Balo futhi manje. Geza, ayi. Kanti abavulile Isicaba umcango. wena. Aska. Ubingelana nini? Kutyiwa ntoni kodwa? Mbuza yena. Ngasi. Ubulelo? Aska ubulelo kutyiwa ntoni ngolile lapha wena? Awunandoda nawe uyolile emotweni. Ayi ngeke omunye umntwana. Aska kamva uthi leave you alone, leave you alone, iroom yakho yona le uzothi leave you alone. Uhlala phi luvuyo? Okay, mfethu uphi lo ubheke? Hayi angazi ngicela nini ukhuluma naye. Umgqibele nini kona ukumbona nje? Izolo. Sika wenze ubungicela ba leave you alone apha ezifu uhlala kule room. Cha, hamba, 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 hamba. Aska ndiyahamba vele. Yo, eh. It's alright. Ngiyaxolisa into engikhulume It's fine. I understand. So uthe senza malini? Yeah, a fortune, baby girl, a fortune. Phela bona uva yazi umashonisa usendleleni kanjani. Siyayenza lento bafethu asijike. Kodwa bolofu uzobaseleka lo mjita lo mase sihlanganisa leshandise ngekho. Ba umxhosa. Hey ndoda. Hayi mfethu umxhosa ngitshela ukuthi akasifice la. Mina ngiqhamuka eKapa. Thini balo? Awe, Aska phone ithini bona ubhale message umashonisa. Bathi phone Yo mfethu angithi uyabona ukuthi imali ayidwadlanga plus iphathi ayihlehli. Ayihlehli mfethu. Plus siyavula next week. So mina mfethu ngililile amajita, umjita wasekhaya sozosigaya le mali mfethu sibe mnandi yabo. Uphambene kwedini umthetho wakho uba ingeni le mali ngomvulo uthini? Uyazi ukuthi ngino connection. Izongena imali Monday mfethu, relax animtshele lo mjita lona. Yima ke ngofuna emalini ke ngoku kulo muntu wakho. 4 clip umuntu eyedwa. Eh? Four clip. 4 clip mfethu. Awungeke ngeke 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 ngeke. Ukuze senze into ebonakalayo. Uhambe wonke lapho ndoda. 4 clip mfethu. Ngiyantshela ukuze senze into ebonakalayo yabo. Ke ngoku interest ithini? Ah relax nge-interest mfethu. Ayikho nto engangako yabo. Imali eninzi kangaka fondini. Angathi uyena nje loyo. Hey, gents ngeke. Hey, mfethu uthi ngicela ngingena ngizobona uma ngibuye ne. Bafethu 400. Ungathi incinci kwale mali kafa. Hawu. Kodwa mfethu sokwenze njani mfethu ngoba phela ingane sezikhona. Wena iposa nini yakho? Angizoyifaka mina boy kusasa. Mina ankeli. Hey, uncle, hamba kanjani? Ah, ku-right mshana kaShilizi, kuhamba kanjani? Nazo mfethu. Baphethe abantu bami. Hayi bakhona uncle, bakhona mfethu. Hayi siyasho, bangaki? Hayi bathathwa uncle lolova bawu-3 nje wena mfethu yabona. Manje wena mfethu bafuna ukushaya ibhadi emoreni yabona. Badu. Sure mfethu. Manje ngibakhiphele inombolo ngayo mina ngalo mshikashika owuphushayo yabona. Perfect. Manje awungitshele-ke bafuna malini? Ah mfethu hayi. Asithi nje 4 clip umuntu eyedwa gasa. Manje bazoyibuyisa nini? Monday bana. Monday showcase mfethu nawe uyazi mfethu ngikugoqa. Sure. Hayi. Asithembeke njalo. Ah nawe uyazi gaza ngikugoqa mfethu. Ngizobala ne-weekend ke kodwa. Ngifuna u-100% interest. Yes. 100%. Hayi zushapha ngela zushapha. Manganjalo kuyanyiwa. Uyazi Ah zushapha ngela ungawari. Ah relax gaza. Siyezwana. Relax gaza. Nawe uyazi sonke mfethu. Awubambe nankuko lo 1.2. Sangena. Manakho 1.2 la. Sure. So, hayi wayidlala ngela wayidlala. So yonke. Lo 1000 lo. Sure. Wakho ke lawo. Ah, ankeli. Sifana ungiphushela sona. Ah wayidlala ankele nawe uyazi ayikho engaphandle ankele. Ayikho engaphandle. Ah ankele sharp mani. Hayi abasho. Nawe uyazi mfethu ayikho engaphandle ankele. Sharp moja ankela. Ah uyidlalile mfethu uyidlalile. Showcase ne. Nazo. Si, mfethu. Hola. 1.2. Iphe yakho. Standard. Relax mfethu, angizipotsa kusasa. Relax. Hayi ke izinto. Hayi kusho bafethu umuntu kusasa. Tshelile bafana. Tshelile. Sichithe le futhi. Plus. Interest ithini? Hayi bolova. Thethe mfana thethe mfana. Interest 100%. Intoni? Ini? Ah, lalela. Ima ngeke. Ungixelele uba mna ukhuphe 800 kumali yama-NSFAS just for the second one. Hayi phindise loo mali. Hayi phindise loo mali ndiyifuni loo nto. Master, uyazi uthi into ebhadlileyo. Relax mfethu, relax. Buka mfethu yabo. Ayithi bafethu siyazi ukuthi le party sifuna yenzeke yabona. Futhi sifuna lento ibe into eqondile ngempela yabona. Bengenzela ukuthi izingane zibe mnandi nathi sigcine Ah, njengoba sika. mina bafethu Okay, mfethu, mina okay. ngiboleka i-blocks lonke gents cabanga. So should 2k oya kulo mjida lona bafethu. Anibe fair gents. Ah, okay. Anibe fair. Siyayenza lento ngithi iqondile. Gcwala boy. Mfethu andiyiva le way yakho. Ah, 800 yonke imali engaka. Relax bafethu siyayenza lento. Awu ziyawa kamngani wami. Akagcwale phezulu lokuza naye. Angithi bhala mabhalane uzongibhala nami, uzongibhala nami, uzongibhala nami. Angithi bhala mabhalane uzongibhala.